Amathunzi amnyama thungethi ikhaya. Ubaba wahamba ngisamncane nje, ngakaqini nakumina kukhakha. Anongikhusela njalo mado, anongibheka wema, engibonise nendlela wema. Ngikhuluma nonoba ngasekho nje. Sikhuluma nabo. Mama, kubekwa yini la? Uma sengitshelile ukuthi manje ubaba mekutshelile ukuthi ngicela uzohlala la, ngisafuna ukukhuluma nobaba wakho. Sithembiso, yini lento esizama ukuyenza? Unolwazi ufunani lana? Hawu, usukhuluma ngani? Eyi, ungazozenza umlingisi ophashile la wena. Unolwazi ubekwa yini lana? Uyayizwa ikhumbi le ukuthi hayi iyona khumbi engizoyigibela. Ngicela ungenzele kanje, thatha unolwazi uhambe naye. Ngiyakucela manje, manje. Ngiyakucela. Khethiwe. Khethiwe, sithando sami. Kuphela wami. Ngiyazi ukuthi kunzima kangakanani. Ngiyazi ukuthi sinzima kangakanani isimo obhekane naso njengamanje. Kodwa ngiyacela ungamnyekeleli udadewenu kulesi simo. Ngiyakucela, Khethiwe. Sithembiso. Ekhaya besiphila ngemali kaMaya empesheni. Nobhuti esithumelela imali njalo ngenyanga. Labantu engikhuluma ngabo abasekho bonke, bahamba nemali zabo. Uzobufakazi wami la ukuthi ikhadi le-grant uNolwazi wahamba nalo njengoba ehlala kini. Manje tshela mina-ke. Mawuthi angihlale lapha ekhaya, sizodlani noZamambo? Mina ngizodla uZamambo, uZamambo adle mina. Khethiwe, sithando sami. Namanje ngisasho. Ngizoke ngikhulume nomama ongizalayo ukuthi akunikeze ikhadi likaNolwazi. Ngiyacabanga ukuthi lizokwazi ukusiza futhi kunesiqiniseko. Ngizocela ubuyele ekhaya. Ngiyacela, sithando sami. Nolwazi. Uza nezikhwama zikama wakho. Ngiyabonga kodwa ukuthi ungilalelile. Akusakhali. Hawu, iy'thandani zakaMsomi, sanibononi. Ngiyaphila, niyaphila kodwa. Hayi sikhona ntombi, kusahamba kahle ekhanda. Hawu kuhle ke ntombi, uba ungitshela phela mangabe sekukhona ongahambi kahle. Nawe uyazi nje ukuthi inhlazuka iyonkana. Baphethe mina ngumqhina. Yimina indlondlo womqhina akekho omunye. Ehhe. Yebo ntombi njalo. Hayi kulungile ke ntombi anganibambezelike. Msomi niyaphila kodwa? Hayi siyaphila. Ewu. Hayi kulungile ke. Asiyincengeni ke impilo bafowethu. Kulungile ke ake ngihambe. Izobonana mono. Kulungile. Bye. Wala uhambe kahle. Bye bye. Wenkosikazi. Awungitshele kahle uhlanganisani nale ntombazana? Hawu baba. Akukho kutheni nje ukuthi uyangiluka ekhanda. Lalela ke. Ngithi kusukela njengamanje angifune ngibuye ngiphinde ngikubone nje eduze kwaleya ntombazane. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kodwa baba usenzeni-ke manje? Ngiyakutshela nje ngithi akuyena umuntu lo, udoti wentombazane lo. Angibuye ngiphinde ngikubone nje eduze kwale ntombazane. Hayi, kulungile-ke baba ngiyezwa. Lungile ke uma uthi uyangizwa. Hayi ngiyezwa. Ufuna exabana nomuntu ilanga lishisa kabi. Ngiyezwa. Qowani. Hawu yebo ntombi. Subuyile. Sengibuyile. Hawu ngiyabonga kakhulu ntombi. Hayi ke uzothatha umshana uthi ukungishanelela mase uqedile mase uyabuza kumina. Ayikho inkinga. Yebo ntombi. Qonde. Iyangane yami kuyalunga kodwa. Hayi ungaphuma ubheke. Cabanga useqondile. Iyasebenza ingane kaMkhize Nkosi yami. Hayi asingene endlini khona uzothola okuya ngasesithunjini. Hayi khululeka anti ngizodlela khona le mnyango. Uzodlela le mnyango? Yebo. Hayi kulungeleke ngilinde khona lapho ngiyabuya. Yebo. Nakho-ke ntombi. Ngiyabonga kakhulu anti Nkosi ibusise. Qonti. Awuyebo ntombi. Sengiqedile anti ngicela ungibambe. Suqedile. Yebo. Ngiyabonga mntanami kakhulu Nkosi kubusise. Ngibonge mina. Ngicela ngibambele la sithando sami. Ungakhohlwa nje ukumane uzongibheka uma ngikucelile ungadinwa ngane yami. Ngiyabonga kakhulu anti Nkosi kubusise. Hawu nawe inkosi kubusise. Buka sekuhle kanjani koJobe. Imali engaka. Hayi inkosi kubusise. Ngiyabonga anti uma ungidinga ngicela ungitshele. Yebo ngizokutshela ndodakazi yami ngizokutshela. Yebo. Ah, wedadewethu. Umuntu useyavuka kuwe. Uyazi? Hayi imali engiyiholele o-anti. Wow, 400. Umuntu usezowazi nokuthola impuphu, cabanga. Hayi angikholwa yazi. Yazi uma sithole ulungile lo mama yazi. Kodwa ke khona into engiphethe la. Kule. Uzoyibona. Uzoyibona khona manje nje. Khona manje nje uzoyibona. Ukudla lokhu dadewethu ebengikuphakele uMaSithole. Ngase ngiyacabanga ukuthi ngoba vele asinayo into esizolala siyidlile namhlanje, angivele ngikuphathe lokudla. Waqala-ke imikhuba yakhe engasile. Wenzani manje? Zamama. Ayisuka. Phela zama nawe ukukhamisa ufake isipuni. Manje uma ungadli uzosinda kanjani? Ngoba phela fanele udle. Kuthiwani-ke le? Sewuright? Ngiyabonga. Khethiwe. Ngoba uzomama nje yini kwenze njani? Eyi se ushile ngizama Ushiswa yini? Clinic ushiswa yiparish njengoba ubona nje. Hawu. Nkosi yami. Ngicela ungibambe sesimfake ebhaleni. Wo, mana asenze nje. Asilibeke eceleni ibhala sizame ukumfaka la emotweni. Oh, Khani somphuthumisa esibhedlela. Bulala. hawu ngicela ungivulele se. Zama ukusebenza sisi. Khethiwe. Awungitshele mfowethu. Nifinyelela kanjani kulesi simo esesinzima kangaka la ekhaya kaMkhize? Eh, Meneer. Njengoba ngishilo udaba olude kakhulu lolu. Kodwa ke inkinga yaqala mhla. Ma. Kwenzakalani la? Hayi ngithengile mina ngiyabekwa nje into libizobeka mina. Ma. Bheki, wena ubona ukuthi kwenzakalani la? Akwenzeki lutho. Akwenzeki lutho. Ngibona kukhona ngisho nanenduna. Ningangitsheli ukuthi senidayise ngendawo la. Pho kunani uma sidayisa indawo ebheki? Silambile, angisosifakela ngemali, silambile. Sifuna ukuthenga Ma, ma, usuma wena. Ngingayidayisa kanjani indawo yami ngaphandle kwemvumo yami? Asidinge imvumo yakho ebheki ukuthi sidayise le ndawo. Indawo kababa yonke le, yonke le. Ma usihlamba bewungazi bhuti. Oh. Okay. Cha. Kulungile ke. Mntaka ma. Mntaka Gcwabe. Kusuka namhlanje usuyinhloko yalomuzi sengehlela ngezasi. Ngiyakugcoba sisi. Ngiyakugcoba usuyinhloko yabona mengikubona mina wena ngiyakhothama. Ngiyakugcoba sengiyahamba. Ngeke ngiphinde ngubeke wami umcondo lekhaya. Ngeke ngiphinde. Makhoza qoqa wonke amasakane ethu. Siyahamba lekhaya. Asambe Makhoza, asambe. Asambe Makhoza, usengamo la ekhaya, asambe. Uyaduba manje uyahamba. Bahamba. Indawo kababa le. Ekababa. Isinqumo sikama wakho asibanga sihle neze. Okubuhlungu kakhulu nje ukuthi ngazama ukubakhuza ngale nto. Kepha kwavele kwanhlanga zimuka nomoya. Kodwa ke akusikhona lokho okusibeke la la sikhona njengamanje. Hayi bo. Kanti yini okunye? Kusho ukuthi wena se kuke kwafika isikhathi la uma iqala khona ukugula. Semeqala ukugula kwafanele ukuthi umfowethu azomshisela impepho. Ma. Hey. Ma, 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 ma. Mama usithole phuthuma. Phuthuma ngazi kwenzakalani Kwenzenjani? Iza njalo. Mama, Kwenze njani kubamkhwanazi? ma, ma. Usegula nje ubamkhwanazi. Hawu isimo sesinje. Kodwa niyamthola ubhuti wenu. Zamambo! Zamambo phuthuma! Phuthuma Zamambo! Kwenza njani? Mama, iyajuluka. Kubi mawe abantu abantu. Ma. Kubi. Zamambo uyamthola ubhuti? Zamambo uyamthola. Ngimthola ubhuti emzini wakhe. Kanjani manje yena? La kade ehlala khona kuthiwa wadayisela omunye umuntu umuzi yena usahlala eGoli. Nkosi yami kuzozwa njani? Yini mama thina zinto ekumele siyenze ukuze uma asende? Isimo masesika nje nama ayikho into engingayenza. Isho noma yini ekumele ngiyenze mina ngizoyenza njengenkosazana yale ekhaya. Into engasuyenza phela lo manje kufuneka ubhuti wakho kuyena ozomshisela impepho. Kwamina ngamshisela impepho. Hayi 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 cha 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 impepho. Ngizoyishisa impepho ngeke sifele uma phambi kwethu. Ma suka. Hayi Zamambo uzoyishisa kanjani impepho ekhona ubhuti ephila? Sizoyishisa ngithi ubhuti akatholakali. Ma suku. Zamambo uzoyishisa kanjani? Sengiyahamba uthi uzoyishisa wena impepho. Suku ma. Uzoyishisa kanjani impepho? Zamambo. Ma. Zamambo ungayenzi lento, Zamambo Khohliwe. Khohliwe. Khohliwe, shesha. Shesha, khohliwe. Ma, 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 Khohliwe, shesha. Manake. Uqonde ungitshela ukuthi umfowenu akazi ukuthi no uma wakho usadlula emhlabeni. Kucacile nje ukuthi yonke lento ayikafiki endlebeni zakhe. Hawu. Yazi ngizoyizama ukuxhumana nomfowenu. Ngoba engathi singabangani la ku Facebook. Hawu. Ngizoke ngizama ukuthi ngimmeme ku Facebook, ngim-invite. Khani sizokwazi ukuthi sixhumane bese siyaxoxa. Kodwa mhlambe ke into engangishaya Khethiwe ukuthi useThekwini mina ngiseGoli. Hhayi ayingakukhathazike leyo sengoba uyabona emva kwazo zonke lezi nxushunxushu ebezenzeka la ekhaya. Wavele wasuka la ubhuti nomkakhe badayisa umuzi eThekwini bahamba bayohlala eGoli. Hawu, mase kunjalo ke shuthi sekulula kakhulu. Ngicabanga ukuthi kuzoba lula kakhulu ukuthi sibonane ngoba kanti vele naye useseGoli. Ya, hayi kuzoba lula kakhulu se. Eyi yabona ke manje sengivele sengithemba wena ke. Hayi Khethiwe mfethu. Izinkinga ziyafika zedlule emhlabeni. Nayo le osabhekene nayo njengamanje izodlula. Ake sizame ukuthi sithole uBheki umfowethu. Engabe yokidlule nje la ekhaya se. Ayi ngaphezu kwamandla ami. Ngiyakuzwa kodwa ke akukho okungadluli. Nayo le izodlula. Yabo nje lento oyishoyo-ke manje ukuthi uyaxhumana nomfowethu avele anginikeza ithemba nje. Khululeka, i-social media inamandla. Hayi sengithembe wena thisha Msongo. Hayi mfowethu, ake ngikushiye, ake ngiphuthume ekhaya. Yebo. Izobonana sizoxhumana. Ngizokwazisa uma ngimthola, ngizokwazisa. Sibonge kakhulu thisha Msongo. Hayi khululeka. Uhambe kahle. Khululeka. Yeah. Hayi vukani bo. Sekusile. Mr Msomo ubekwa yini la ekuseni kanje? Hayi ngibekwa imoto ngabuye ngibekwe yini. Nilale kahle kodwa. Kahle kakhulu sir. Uzamambo iyamsiza imithi ayithole eclinic. Yebo, hayi uyasizakala impela. Usengconywana nje. Oh, okay. Hayi no, kade ngilapha eshaye ezitolo ngiyothenga isinkwa. Ngase ngithi hayi ngidlule la ekhaya nginiqalaze. Yebo. Ehhe. Hayi siyabonga kakhulu. Bayaphila kodwa ekhaya. Hayi basaphila ntombi. Siyabonga. No, awenze nje. Awuvule lapha nebhuthini. Unoplastic okhona laphana uwuthathe. Plastic. Onjani sir? Uzobona nje uplastic onezinkwa lapho zetiye. Lo? Yebo. Lalela ke nakho okunye. Ngikwazile ukuthinta umfowenu. Kodwa ke ngisalindile bengakangiphenduli. Oh, indaba ezimnandi ke lezo. Ngiyathemba kodwa ukuthi maduze uzobuyela kumina. Bese siyaxoxa. Indaba ezimnandi impela ke lezo se. Hayi no, silungile ke nisale niphuze itiye. Izoxhumana. Hayi okwenu lokho izinkwa zenu lezo nisale nenze itiye. Kodwa thisha Msomi besingekho isidingo. Sekukuningi kakhulu osusenzele khona. Hayi khululeka mfowethu. Izandla emhlabeni kuyasizwana. Inkosi ikubusise baba. Amen. Siyabonga. Hey. Hayi ntombi. Nazi ezinohlonzo uzokuye kiwashing ke lapho. Lalela, ubhizi washing la ubhizi uyawasha. Beyiqeda indoda yakho kaMkhize. Sawubona wemawalawala. Uyaphila. Usenesikhathi sokubuza impilo. Usenesikhathi sokubuza impilo. Beyiqeda indoda yakho kaMkhize. Ufuna ukuthini mina? Angazi ke ntombi noma ngakini mhlawumbe kuyadliwa yini lokhu. Uyayazi into oyisho mina? Lalela ke ngikutshela intombi. Uyabona umsomi naliya ntombazana kaMkhize. Hayi, uyongibuza ungiphalulile. Kukhona umshikashika abaphezu kwawo. Ukhona lo mshikashika baba. Hey ngithi ukhona futhi la uyovela khona. Hey uyophaphama sekade kwaphela ngendoda yakho. Ngiyakutshela. Unesiqiniseko esingakanani salento oyisho? I'm telling you bhunga amanzi. Lalela la. KaMkhize kunamantombazane kuphela. Akekho noyedwa umuntu wesilisa olapha kaMkhize esingathi ujwayelene nomsomi. Kodwa umsomi nje cha akapheli kaMkhize. Hayibo. Yini edala umsomo angapheli kaMkhize kwaBheki engekho? Ngoba phela uBheki usabhunguka. Akekho uBheki uBheki kaMkhize. Wena ulibelela ulokhu uwasha la uwasha into engayiboni. Lalela-ke into ozongisiza ngayo. Uyabona njengamanje ukhethiwe ngizwe kuthiwa ungale emfuleni elovu. Kulovu emfuleni. Ngicela sihambe sekuyena. Ima-ke. Ngathi kufuna ngimbona ngena. Asambe, Ima. asambe. Ima bo. Asambe. Ima. Asambe. Shimpa iyaphela indodo. Hayi ngeke asambe ntombi. Hawu. Hayi asambe ba. Usalibele impahla. Uba. Ngifuna umshaye. Hayibo, ngifuna umshaye. Ukuthi ukunikeza ubani nje ngempela. Ukunikwa ubani? Ukunikwa uba ukhethe bo. Lalela into engifuna ukuthi uyenze kuyena, into engifuna ukuthi hayibo. Uselapho? Kanti indoda yami yini? Uzokumeke wentombi. Kuthiwa umfunani umsomi wenzana nomsomi. Umsomi kanjani? Wenzana nomsomi. Khuluma. Ngempela ke ngifuna ndodeni. Yini oyifuna ndodeni yami? Ngichazele phela. Nithini mina? Ngithi ufuna le ndodeni yami. Sithi wenzana nini nomsomi? Ufuna le ndodeni yami. Senzana asenzani lutho. Nini nomsomi? Uyini wena nomsomi? Sabantu nomsomi. Ha. Kanti lalela la wena. Lalela la wena uNkulunkulu. Ngike ngaphinda ngayizwa eyakho nomsomi. Yeyi. Ngithi uyokubona kwakho kade mthini uyangizwa. Uyangizwa baleke. Ngithi uyokubona kwakho kwakho zikade emthini. Tshela mngani. Ngiyakutshela ngizokubona. Uyangizwa wena yami. Awumphinde ngenye akazwanga. Uyangizwa. Uyangizwa. Akazwanga. Waphila. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Phuma emadodeni abantu. Uzogcina nje Phuma emadodeni abantu. Angikufuni. Uthi ubekwa yini nje kumsomi sikwazi ukuthi Uzongibona. Ushone phi uSithembiso? Njengoba ubhizi namadoda abantu. Phuma emadodeni hayi engathi awungizwa ngathi you don't understand my assignment. Ngithi phuma emadodeni abantu. Ungijwayeze uba ngempela. Ungijwayeze uba. Ungijwayeze uba. Utshele nodadewenu loyo uzamami ukuthi naye sasimsabi. Habe. Ehe. Nizangifumana. Ha. Uyophapha makudala Ngifundisa wena. isifundo. Uyophapha makudala Esizosifunda wena. Wena namhlanje. uyophapha Funa makudala. utshele nalo wakini. Nizongazi. Nizongazi ngempela. Isifundo vele Joyina kahle. Yazi umshaye kancane. Gcwabe. Mfowethu, ngiyajabula ukukubona futhi ngithi angibonge ukuthi emva kokuthi sixhumene kulezi zokuxhumana za social media nomndeni wasigcina isethembiso sokuthi sibonane khani sizoxoxa njengamadoda. Ngiyabonga kakhulu, Mkhize. Hey wena Mndayi, yabona lapha kade ngima nqika nqika nje benginqikaza. Ngoba phela ye social media ngeke sayithemba manje. Yabo nje kulezi sikhathi namhlanje ngeke ukwazi ukuyithemba social media. Ukhuluma nomuntu efonini kanti ifoni yakhe ihackiwe, usukhuluma nesigebengu. Sikuthumelela izinto isigebengu sikuhlanganana endaweni ethile, uye lapho bafike bakugebenge, bakubambe inkunzi, benze yonke into ongayicabanga. Kodwa ke uthe mu suggest le ndawo le, ngase ngithi no, hayi. Indawo vele ngiyazi enabantu futhi indawo yomntakabani inanamakhamera lapha, so nje uma kuthi ubuya isigebengu impela, hayi cha, hayi bungeke ukwazi ukwenza lutho. Kanti kayi inhlanhla kayi wena hikhi kwifoni. Gcwabe, ngivumelana nawe lapho mntakababa, i-social media baqedile abantu. Oh, mina ngaphandle. Kodwa ke mfowethu, khona kunjalo, awungilahlanga. Phela ke sothini, iyona ndlela esibukeka ilula manje yokuxhumana. Hey Nomndayi, angeke kwasilekelela ukuthi sigudle iguma wena wabona imbuzi. Cha, ngiphuthume la mfowethu, yini kangaka ofuna ukungibonela yona size sihlangana nje lana? Ungibizeleni? Uyabona nje angilalanga, ngizibuza ngiyiphendula ukuthi awu, le ndoda sekunesikhathi eside kangaka ngayigcina ifuna sibonane, kwenze njani? Mkhize, empeleni inkulumo engifisa ukuyikhuluma nawe kungenzeka ingakuphathi kahle, Gcwabe. Hawu, hayi ngeke, hayi ngilalele qho. Kodwa ngiyacela ukuthi ungilalele ngize ngiqede. Khabazela, ngike ngaba sekhaya lapha kini, ngabonana nezingane lezi zakini, odadewenu okhethiwe. Mfowethu, isimo sisihle ekhaya, ingakho ngila mfowethu, ngizokutshela ukuthi kuyadingeka ekhaya, iy'ngane zakini ziyadinga. Gcwabe, uyadingeka. Yabona mina mfethu, ungaphinde ungitshele lutho ngomndeni wami, ungaphinde ungitshele lutho ngomndeni wami. Awazi lutho ngami, awazi lutho ngomndeni wami, awazi ukuthi laba bantu bangenzani. Yabona nje, for the fact that ngila, awazi ukuthi ngifunani la eGoli, so ungaphinde, yabo mina mkuthiwa uyangibiza, ungaphinde ungibizele bona, otherwise shuthi mina nawe soba nenkinga. Mkhize, hlala phansi mfowethu. Mfowethu, awubazi laba bantu bangenzani. Hlala phansi mfowethu, sixoxe njengamadoda. Uyadinga ukuzwa mfowethu le ndaba izifike ekugcineni. Ngiyacela futhi ngiyakuncenga, hlala phansi Bheki, hlala phansi sixoxe. Ungibuyisela indaba labantu wena. Hlala phansi mfowethu, ngiyakuncenga, Gcwabe. Ngiyavuma nje ngoba-ke ngiyakuhlonipha. Mfowethu, ukhethiwe ungichazele yonke into ukuthi kwenzakalani, wangichazela nanesizathu sokuthi kuyini wena waflathela ikhaya waba la eGoli. Ngiyakuqonda kahle kamhlophe ukudinga kwakho, kodwa mina nawe njengamadoda asekhulile siyalazi iqiniso. Ukuflathela ikhaya, Mkhize, akaze kwaba isixazululo. Ukushiya iy'ntaba zangakini la kwasala khona inkaba yakho, uthi awusobe uphinde ubuyele khona, akusilona iqiniso lelo. Uyadinga ukubuyela ekhaya, isimo asisihle, odadewenu bayakudinga, Gcwaba. Mfowethu, ngizosukuma manje ngihambe and ngifuna usale uwacabanga lamazwi okuthi ekhaya bayakudinga njengenhloko yekhaya. Inhloko. Ngeke ngisakhuluma okuningi, yosala ukhokha. Hey wemsongo. Mana, hey, imali yakho le. Thatha imali yakho. Ubone ngeke ngikwazi ukuzithengela utshwala lo. Futhi okhethiwe benozamambo uma behluleka, uma kuthi bahluleka ukusebenzisana noMakhoza. Kusho mina nabo soba nenkinga. Manje uthi mina ngenze njani? Soba nenkinga buka ma. Manje uthi mina ngenze njani Bheki? Sengibamsile manje ma. Bheki. Bamsile manje. Dana, uyazi ukuthi selokhu nafika la ekhaya umsindo ukuthula akukho la ekhaya. Akukho ukuthula. Selokhu nafika Bheki futhi. Ngizenjani phela? Sekuyiphutha lami. Ngiyagcoba usuyinhloko yabona mengikubona mina wena ngiyakhothama. Masuthekile bese wenza. Masuthekile. Ngibuyisele ebantwini engingabafuni lapha. Ave ezojabula uKhethiwe ukuzwa ukuthi sengixoxile nobhuti wakhe. Awuthe ngimshayele. The number you have dialed cannot be reached. Hayibo. Please try again later. Alungeni. Hayi ngiphinde. The number you have dialed cannot be reached. Please try again later. Ucingo lwakhethiwe lunenkinga. Hayi ake ngivele ngiye khona. Phuma emadodeni abantu. Ushonephi uSithembiso? Njengoba ubhizi namadoda abantu. Phuma emadodeni hayi engathi awungizwa wathi you don't understand my accent. ongikhombise sona uphinde emuva, ngiyakucela. Hayi bo, Khethiwe, ukwenze njani? Ngicela ufike ubize umkakho. Mr Msomi, iy'nkinga enginazo zanele, angizidingi ezinye. Ngiyakucela, ngicela uthathe le moto uphindele la uqhamuka ngakhona, please. Khethiwe, at least nginikeze ithuba-ke ngichaze ukuthi yini engiyizele la. Angifune kwazi se ukuthi ufuna ukuthini njengamanje. Into engicela ungenzele yona iyodwa. One, ngicela ujikise imoto yakho se uphinde emuva, ngiyakucela. Iy'nkinga enginazo zanele. Zanele, ngiyakucela. Ngihlale ngikhala ma uyangihlupha ubaba. Baba Nolwazi. Yebo la Khethiwe. Yebo la Khethiwe. Awuphuthumi kube izikho into zela ngaphandle. Ulaphi? Ngithi mina phuthuma kube izikho into uzela ngaphandle ngila esangweni kini manje. Oh, ngiyezwa. Ungayidonsi-ke inyawo. Ngithi phuthuma. Wenze njani? Ngiyabuya woza mama. Yey. Yey. Hayi bo, kanti wenza njani? Madoda. Yey. Sawubona. Linga ungithinte mina Khethiwe. Hayibo Sembe sekwenze njani? Awukungitshele kahle weKhethiwe ukuthi yini la yenza kangcono uMsomi mina engakwazi ukuyenza. Ayenza kangcono. Ukhuluma ngani baba Nolwazi? Oh, ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngani? Ngisho ukuthi ngisilima lento engikhulumayo. Ngikhuluma ngomsomo lelo suqomene naye wena. Sithando Hey, sami. olinga ungithinte mina. Yes? Thembiso ngicela ungilalele. Lento ekhulunywa abantu ayikho. Akukho lutho olwenzakalayo phakathi kwami noMsomi. Ayikho futhi angiyazi. Mana ke ngitshele ke Khethiwe yini ekhona? Ekhona ukuthi Hey, ungangithinti mina, ungangithinti mina. Hawu Thembiso phela ngicela Linga ungilalele. Thembiso ngike ngakwenza yini ungathembeki kuwena? Nangelilodwa ilanga. Futhi umkamsomi la kade suka khona besukela iyala besukela into engekho. Ayikho Sithembiso lento ekhulunywa umkamsomi ayikho uqamba amanga nje angazi ukuthi uyithathaphi. Wena usungene yini wena? Ngiyaqala ukubona unje mina. Yase ngihlula kusho ukubheka la enhlavini zamehlo. Saqala ukunginyanyisa wena. Sithembiso ukhuluma kanjani uma ukhuluma kanjena? Into ezohlanganisa mina nawe manje sesohlanganiswa ingane. Ngaphandle kwalokho akusekho. Zwi. Sithembiso ukhuluma kanjani? Sithando sami. Sithembiso. Sithembiso. Thembiso ayikho lento ekhulunywa abantu ngiyakucela ngicela ubuye sikhulume. Thembiso, Thembiso ngicela ubuye sikhulume ayikho lento ekhulunywa abantu. Ngiyakucela baba Nolwazi. Makya. Ehhe. Wawuthi kuyoba njani? Iwona impela kumvuzo wokuthatha amadoda abantu lo. Wena futhi. Kahle kahle mala umawala lo ngifunani wena. Yazi ungijwayela amasimba wena. Yabo namhlanje fanele ngikufundise abantu wena ungijwayela kabi. Oh, Mawala! Mawala! Eh! Sambi! Mawala wala! Usengizozwangenzenike futhi. Ehhe. Oh nginika umvuzo omkhulu iwona impela. Ehhe. Umvuzo omkhulu. Ey ngizokubamba womkhulu. Usale kahle wena umvuzo. Awubuye funa lo Sithembiso ushiye uplastic wakhe. Ey yabona nje bakwenza. Ey ngaze ngalingwa namhlanje. Namathunzi amnyama athungethe ikhaya ubaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakubina kukhakha anongikhusela njalo mado anongibheka wema engibonise nendlela wema ngikhuluma nono bangasekho nje masijisa impepho sikhuluma nani wema ngikhuluma nono bangasekho nje masijisa impepho sikhuluma nani. Ukhanyisa thongo lami, uweminosi, ungifikele dlozi lami. Ukhanyisa, ukhanyisa thongo lami. Khathi ufunani kumina? Yini la ifuna kumina manje? Sithembiso asabambe ucingo lwakhe. Yazi. Hey bo. Uplastic. Ulibele lapha. Ade ngime naye khona. Shit. Sefuneke mina ngibuyele ke kula amasango la ya. Hawu. Mhlawumbe ungene nayo ngaphakathi kuwo. Eh awuthi nje. Niyophetha ngokwizola hayibo webaba akusondele sixoxe lo daba ulale ekhaya ushiyanga nedada usivalele indlela sofa sindwe idada khuluma nawe manje kufuneka isibanda zonke izinto ngathi semahlombe wena ufuna inkomo awubuye uyikhombe manje sicishe amandla nenza inkinga siqonge siqongelelane kube nzima sinqobe ngiyathokoza nyanya zami ngiyaphahla ngiyanxenxa sithandwa zami cela ningivulele indlela ningipha amandla okuhle ngizonenzela ehlisana ulaka ngikhuluma nane senakhothama ehlisana ulaka khuluma nane senakhothama. Sishiswa yilanga. Hey. Hawu, sawubona Khethiwe yini kwangathi awukho nje right kwenze njani ntombi? Eh, siyakhambe kahle neze. Yini kwenze njani? Yazi qale kwawumkakho nalo mngane wakhe lo bawalawala. Manje sekuwusithembiso ukhuluma into efana ncamashi nalento kade ikhulunywa umkakho. Yabona nje sewukhuluma iqiniso mina angisazi manje ukuthi lo mlilo ngizowucisha kanjani. Yazi ngithini? Buka ngitshela. Kahle kahle lo mlilo awusadingi ukuthi siwucishe. Lo mlilo lo sekudinga ukuthi sivele siwubhebhezele manje. Angikuqondi uchaza ukuthini. Ngisho ukuthi lo mlilo usudinga ukuthi sivele siwuthele uparafini umane uvuthe kakhulu. Awuyibona wena leyo nto? Yazi thisha uMsomi angazi noma uyaqondeka ukuthi lesimo sicala kangakanani. Kanti-ke nesikhathi lesi samanje akusona nje into esodlala. Akusona nje esodlala. Khethiwe. Ubani othe ngidlala? Angidlali Khethiwe. Qinisile. Wena nje yehlisa umoya. Hayi Khethiwe. Lalela. Buka. Mfowethu yonke into izoba right. Ngicela ukuthi ungethembe. Yonke into izolunga. Kodwa-ke okubalulekile mhlawumbe engakutshela khona njengamanje ukuthi ngagcina phela ngikwazi ukuhlangana noBheki kuwe. Thisha uMsomi nini kanjani? Mana, Hawu sonke lesikhathi awungitsheli indaba engaka. Uyakhumbula ngaleli langa ngifika la wena wangixoshisa kwenja. Kwakuyilona langa phela leli ngangithi ngifuna ukuzokutshela ngalo le ndaba. Ugcina wavele wangixosha. Eh, ngiyaxolisa thisha uMsomi ukuthi nje eyi wafika kokuningi nje ikhanda lami liphithizela. Ngiphuthume bantu uthini ubhuti uyabuya? Ya, eyi. Empeleni ke ngalapho angifuni ukuqambela amanga. Ngiyangabaza ukuthi uBheki angabuya. Ngani ngoba indlela engamshiya edinwe ngayo ngenkathi ngimchazela ngalolu daba lokuthi uyadingeka lapha ekhaya. Kwashiya kunginika isithombe sokuthi kungenzeka ukuthi angaphinde ngempela abuye. Kodwa nginethemba lento eyodwa ukuthi umuntu nomuntu mayesehlalile phansi wacabanga uyakwazi ukuthi awushintshe umqondo. Mhlambe naye kwazi ba singambona eseqhamuka noma yini. Asibe nalo lelo themba. Yabona. Futhi yazi ngiyaqonda ukuthi kungani ayethukuthele ngaleyo ndlela. Yabona uma ngicabanga indlela ahamba ngayo ubhuti la, kufanele azizwe ngaleyo ndlela ayezizwa ngayo. Kodwa-ke sengikubonga nje ukuthi useyazi ukuthi siyamdinga la ekhaya. Thisha uMsomi angazi ngempela ngokubonga ngami. Ngiyabonga nje kakhulu. Sekuningi kakhulu ususenzele khona. Khululeka Khethiwe noma yinini noma ingasiphi isikhathi mina ngizohlezi ngikusiza. Ngiyabonga kakhulu Msomi. Nje wena vele nje ukhululeke uma ngisakhona uzosizakala. Nkosi. Yini ke le ngiyibona la Khethiwe? Aphi ke amangaka? Aphi amangaka? Eh amangaka wenza. Eh, shut up wena khuluma nawe bani rubbish. Aphi amangaka? Ungakhulumi nami. Eh, shut up wena. Khuluma nawe wena. Akungitshela kahle. Basisima amandla wenza la. Akuyona lento oyicabanga usithandwa sami ngiyakuchazela. Kuyini ke lokho? Tshela mina ke wena kuyini lokho? Ngizokuchazela Sithembiso ngizokuchazela. Yini ozoyichaza? Ngicela wehlise umoya ngiyakucela. Usugaxana othisha wena. Yabona niyagaxana. Eh wena sititini. Akusona isititini uyathula wena rubbish. Ngicela wehlise nje Sithembiso. Isikhala abantu bazothini? Azongibukisa abanyana. Wangithinti mina. Linga ungithinte mina. Iyona ndoda yakho-ke le. Lalela la wena ngikhuluma nawe le. Hey, ye wena, Ngikhuluma ye wena wena, nawe yazi. ye wena. Mina ngikhuluma nawe le yazi. Yazi wena. Ngicela Ukushaya wena. Uyafika mafika izolo le emakhaya. Ukushaya Ye wena. Nangelusa mina wena. Ye Yazi. wena. Ye wena. Ngelusa mina yazi. Ye wena. Hawu. Mkhize nje lona. Hawu. Namathunzi amnyama athungethe ikhaya. Ubaba wahamba ngisamncane nje ngakagcini nakubina kukhakha. Anongikhusela njalo matho anongibheka wema. Vela ngathi useyabhala. UMakhoza ke usele naye. Ugade yena nje sekuyisikhathi zama-exam. Hawu hey. Hey. Kuphela. Wethu. Uyaphila? Hey, ngiyaphila mfowethu ngezwa kuwe. Hayi ngiyabona. Hey, ngiyajabula ukukubona mfowethu. Hey ngijabula mina mangamahle mfowethu. Angifuni ukuqamba amanga mfowethu. Bengingakaze ngicabanga ukuthi ngabona wena la. Hawu ufika kwakho kwasebenza kwakho. Hey. Nami ngiyasibonga mfethu isinqumo osithathile sokuthi ubuye uzobheka ekhaya njengendoda. Hayi ngiyabonga. Ukufica lana nje mfethu kuyangijabulisa mntaka. Cha. Wena mfokagcwabe bese ngivele sekufa. Awuxoshwa yimina. Hayi cha. Vele mina nawe kusamele sibonane sixoxe njengamadoda. Hayi awusoshilo. Ngizocela nje ukuthi ngimshiye kahle. Khethiwe, ube right sisi wami. Hayi mntaka. Hayi. Ukhethiwe. Amasokeni manje acacaza la. Emzini kababa. Umuzi kababa lo. Bale. Hayi hey. Fokofwe. Angisiyemi isibalo wakho. Awuyidlishile. Angiyena nje isibalo wakho mina. Ulobolile ekhaya. Ulobole ngengakho, ulobole kuba. Uselobolile lo? Cha sibale. Hamba. Kuze kuphume emzini kababa. Phuma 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 phuma. Hawu. Uzongibiza ngosibalo. Thatha amasitaka akho lapho. Khethiwe. Hawu, umuzi kababa lo. Ulobo nyobozela la ngathi injidla amaqanda. Hawu. Usahlele umuntu mama. Fika nje umuntu emhlatheni. Ingane manje. Awu. Kuphela. Ziphi ingane? Ngithi ngifuna ukuyithuma la. Esiye ngetime ukuze ngikwazi ukufonela uMakhoza ngibatshele ngihambe kahle. Onolwazi futhi. Baba, phela ukushuba kwesimo la ekhaya kwasiphoqa ukuthi siyithathe lezi ngane siyoyihlalisa emakubo ngoba kwayithina khona ezinye iy'nsuku esasihlala singaphili ngazo. Awu. Emakubo. Yila emakubo lezi ngane. Ngaphandle ke mhlawumbe sebahlawula. Mebengahlawuli nje. Omagcina ubama laba. Hawu. Bake ngahlawula kubantu kuvese. Hayi. Futhi ingane zale ekhaya. Umuntu obekhona nje la uzamama kodwa manje angimboni ukuthi Awungiphuthuma. Siphi salukwazi? Sengiphela sengiguduzeke zonke izindlu. Uma Ngicela ukubuyisela. Awu uyabona. Makusebenzile iyona engiyidingayo. Hayibo. Kanti ungisaphi? Asambe bhuti. Oza sambe. Siyakuma. Hayibo. Khethi uqonde ungitshela ukuthi Uma akasekho emhlabeni bhuti. Hawu ma. Hawu. Hawu. Hawu kodwa mashamasi. Hawu ntombi kaMkhwanazi. Hawu uyabona ke namhlanje elamanqamu. Namhlanje ke sizobona ukuthi ubani umongameli phakathi kwaThabo Mbeki noRamaphosa. Yeke phela mina ngidlala abantu ngisaphila ngisazodlala ukufa. Ehe. Ngifuna ukubona ukuthi uzothi umkamsoka ngabe ngimsekela. Uthi ngizama ukufonela. Ntombi. Lalela ke ngisi. Hawu. Walicima. Le ntombazana kade igula ngempela yini? Kungathi kuyimina ofone nge-airtime yami ethi mina. Avele avala ucingo nje kanjalo. Le ntombazane kusho ukuthi igula ngempela ngekhanda. Yazi indoda yakhe basamthathele kancane yona. Kodwa ngingenza kanjani ukuthi le ndaba igcine ifikile kuyena? Ngeke. Kuzofanele ngilithole ucingo. Kuzofanele ngenze isiqiniseko sokuthi iyafika le ndaba kumkaMsomi. Ngoba phela kuvele kube ngathi nginamanga. Vele kube ngathi nginamanga nje, ngiduma inhlazuka yonke le ukuthi ngumfazi onamanga, umfazi oney'ndaba. Kanti mina azikho iy'ndaba engiza nazo ezamanga. Iy'ndaba engifika nazo ezehla ngogadasi, ezinohlonze. Angazi ngempela ukuthi yini abantu bangangikholwa. Nasi kuzofanele ngibazise. Kodwa-ke ngizokwenze njani? Kufanele ngizame icebo. Ngunomawala kayi-one yini? Ngeke ngihlulwe yile nto. Uyabona-ke, ah iyabanda nkosi yami. Ayi, ngathi uyazi. Ngiyabonga Gcwabe. Vela. Ayi kehle siphundu. Ishaya lapha. Ayi. Dade. Ngicela umxolele manje uZamama. Uyakudinga mntakababa. Hayi, hayi. Aphinde uphathe lelo gama ukhuluma nalo. Kodwa mfowethu Hey! Hawu. Uthe ungaphinde uphathe lelo gama ukhuluma nami. Nangu umuntu kanti unjani nje? Avela baba nale juice. Ithathwe inike uZamama. Sahamba. Ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi lami, khanyisa nje. Ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi lami. Hayibo, ubande ngathi ubaba kanolwazi. Awu. Sawubona ntombi endala kunjani ma? Ngekhona. Yebo. Isibanga. Yini udlale ngale ngane yakaMkhize? Awusukhuluma ngani manje? Ngizwa kuthiwa ubeshaywa ukhethiwe ebangwa amantombazane, eshaywa amantombazane ebangwa wena. Hayi. Ngikwazi-ke lokho mina. Ngizocela ukuthi ungenzela kanjena ke ntombi endala. Uye kulabantu laba bakutshele lokho abakutshele kona. Ubatshele ukuthi abakutshele kuyiqiniso nokuyikho. Ngoba lokho abakutshelile insambatheka yodwa. Bagejile. Ya useyafika. Hayi hamba Juma. Kokhutha phambili. Ngithi khanyisa wedlusi indlela zikhanye owethu awucamagu wazikhanye izinto zabantu zingasithwa ngamnyama amafu amanzi amnyama kawashe kubantu ihawu izitha zami ngibika ngehawu ihawu izitha zami ngibika ngehawu Khanyisa wedlusi indlela zikhanye ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukunazisa abantu abadala amatoho kulukhuni ukwathola masiya kubantu ababonayo bathi thina lukhulu lesobona. engakwenza. Ngiyacela ungixolele mntakama. Ngiyasola ngako konke engakwenza. Ngicela ugqibele ukwenza. Ngiyacela ungixolele. Amaphutha ngiyawabona. Ngiyacela manje ungixolele ngako konke. Ngiyayisola. Amakhamazela akahambe. Ngixolele. Hayi ngeke. Futhi ngiyacela ungixolele. Futhi ngiyacela ungixolele bhuti. Ngeke phasi wena. Futhi ngiyayisola futhi. Awusali uyisola kanjalo. Ngiyaxolisa. Futhi ngiyaxolisa. Futhi ngiyaxolisa. Sisi. Kwenze njani? Uthi wemntakama ukubheka isho ukuthi ngeke ngiphinde anginike uxolo. Bengithi ngizama ukuxolisa kuyena. Khululeka dadewethu. Ngisazophinde ngizame ukukhuluma naye. Ungakhathazeki yezwa. Gcwabe. Vela. Uyazi mnewethu, bengicabanga ukuthi ukubuya kwakho kuyothula lo mthwalo osemahlombe ami. Kepha sekungicacele nje ukuthi bengimane ngiyishaya ngizokutshela. Usho ukuthini manje? Wedade la. Ngisho ngoba mnewethu ubukhona bakho buyize leze njengamanje, wena uyafana nje nomuntu ongekho la ekhaya. Hayi. Lalela Khethu, mhlambe kofanele phela. Cha mnewethu. Engathi uwena ekumele ulalele mina lana. Hayi. Uyazi mfowethu ngiyakuhlonipha kakhulu futhi. Kodwa manje indlela owenza ngayo iqhelelene kakhulu nobuhlakani. Ngiyavuma mfowethu sikonile. Sakona ngisho ithongo lale ekhaya laze lakulwela. Wena-ke sewenzani manje? Uyalwa futhi. Ulwe mnewethu uze ukhohlwe nawe ukuthi nawe phela unecala kuyona yonke lento awukho msulwa. Ngoba uyabona ukuhamba nje uflathela ikhaya ungabheki emuva kuyicala lelo. Uyazi mnewethu, Engathi bekungamele ubuye uma usanale nzondo onayo ngathi. Impela mfowethu bekungamele ubuye. Okhanyisa tsongo lami ugwema ingozi ungifikele dlozi lami khanyisa okhanyisa tsongo lami. Lamathunzi amnyama athungethe ikhaya. Ubaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakumina kukhakha. Anongikhusela njalo madoda, anongibheka wema, engibonise nendlela. Wema, ngikhuluma nonoba ngasekho nje. Masitshisa impepho sikhuluma nawe. Wema, ngikhuluma nonoba ngasekho nje. Masitshisa impepho sikhuluma nawe. Okhanyisa tsongo lami ugwema ingozi ungifikele dlozi lami khanyisa okhanyisa tsongo lami ugwema ungifikele dlozi ungifikele dlozi okhanyisa tsongo lami. Oh. Nina bomkhize okhabazela kamavovo. Ogcwabe kasihlandlo. Omumbo khanya amasesiswini. Ngithi la njengokuthunywa yinina ke niyibonakalisile. Angize la ngizoshweleza ngesenze senzeka lapha ekhaya esenziwa wodadewethu. Ngiyashweleza, ngiyabashwelezela, ngiyabaxolisela kakhulu. Nami futhi ngiyazazi ukuthi angikho msulwa. Ngakho ke ngiyaxolisa, ngiyashweleza. Ngibiza nina ke mkhulu, nina mbhishobhu abahedeni. Nawe baba Silomi elapha inhlanya. Ngiyashweleza kunina. Ngiyancenga. Ngithi ncengekani ke. Kusuke bonke lobumnyama obuhlasele umuzi wakogcwabe kukhanye. Kukhanye, kukhanye alapheke nozamambo. Siyashweleza kokhabazela, siyashweleza kogcwabe. Shweleza nina bakogcwabe kaSihlandu. Siyashweleza. Siyashweleza. Akusuke ubumnyama kuvela ukukhanya. Kwaphula kulingako lwani. Abenu labantwana bonile. Ulako lingako lwani. Xolelani uzamambo. Xolelani ukhethiwe. Xolelani noma. Xolelani noma intombi yakoshamase. Noma ingasekho kuleli limagade. Kepha ngiyazi ukuthi ayenzanga kahle. Ningayibambeli amagqubu. Fike ayifike lapho niyamukele ngezandla ezimhlophe ezikhanyayo. Nixolele ukuze ikwazi ukuphenduka itho ngelihle la kokhabazela iphinde nayo isikhanyisele. Khabazela. Ngicela ningivulele indlela, ningipha amandla okuze ngizonenzela. Yehlisani ulaka, ngikhuluma nani esenakhothama. Yehlisani ulaka, ngikhuluma nani esenakhothama. Qhubekeke nje. Sikhanyisele njalo. Khanye. Sikhanyisele njalo nje. Ukhanyisa thongo lami, ugweme ingozi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa, ukhanyisa thongo lami, ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ke ngaphupha amakhehla nje asangasekho, jisa umphetho msamo ukhulunywe nabo. Kuyoba kuhle makulalelwa abangasekho, ezinye izipho kulamula nje abangasekho. Ngalihlathela ikhaya namadlozano la, nesikhusela ekhaya wema wema, inhlanhla esidingayo sonenzela imicimbi, imisebenzi esidingayo uzovuka ikhaya, inhlanhla esidingayo sonenzela imicimbi, imisebenzi esidingayo uzovuka ikhaya. Anokhanyisa konke ekhaya, bheke nobaba bamkhulu, anobhekela konke ekhaya. Anokhanyisa konke ekhaya. Njani nje ubabuhlungu? Ziyabonakala manje. Ayibandla ayisabambe ngisho ukubambeka. Ngikulo amancane noma amakhulu? Amakhulu. Hey bo zabambo. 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 Bhuti. Wabhuti. Wamasale. Kade ngimluka ngazi usikwenza Kanjani ngane ngamkhiza. Samambo. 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 Awufunga ngane yami kwenze njani kodwa ingane ngamkhize Nkosi yami. Into ezothiwani wekhethiwe. Eh Jesu. Uzamambo ukuthi angazi kwenzakalani. Kwenzakalani emasolo? Ayi. Ayi. Angiboni kahle ukwenzakalani. Vele wachalela angazi kwenzakalani makunjena. Zamama. Hayibo. Zamama. Bhuti angazi ngempela kwenzakaleni mina. Kodwa ogubhela bangasikhila yini? Ngiyashweleza kuphela, ngiyashweleza mkhulu. Ngiyashweleza kuwena mkhulu, ubishop labahedeni, ngiyashweleza mkhulu. Ngilini nami ngicela ungangishini. Mama uyaphi? Wena kanjani ngokuba ngaka ma? Hayibo, uhamba uyofika ekhaya. Ngilinde ngilinde. Hayibo, uthi bakamina kanjani? Uba kwakwenza ngomsila, ngibona umuva mntanami. Manje ngicela ngilinde ngiwele. Cela ungilinde ma. Awungangishiyi. Ngilinde ma. Angikwazi ukwela ma. Ngiyashweleza nina bogubhela nina bogcwaba ungasihlandlo. Nina bomumbo omhlophe okhanya amasesiswini zamambo. Hawu. Mayi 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 ngabe sekwenze njani uNkulunkulu? Zama zami. Habi. Wasukuma zama. Zamambo. Buza mambo. Hey, amathongo anemlilo. Ngixolisa ngakho konke engakwenza kona. Beka manje nginokwanyana. Ngibonge futhi nokuthatha leli suku ukuthi ubuye ekhaya. Baba, Awusukume. Angawi bo. Habi, uyamela uzamambo. Eheni. beka manje ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Cela ungixolele bandla ngiyacela. Hayi. Hawu ungabusaxolisa mntaka baba. Siyabonga futhi, siyabonga. Uyahamba uzamambo. Sengiyaphila. Ngiyaphila. Siba ngokubuya kwakhe ekhaya ndodana yami. Awazi wasebenza bheki. Hawu. Sisho sika sekwabhubha sekwabhubha umakho kwabhubha nodadewenu. Hawu siyabonga. Siyabonga kwakhabazela. Hayi bo. Uyahamba. Alala. Hawu siyabonga kwakhabazela bakithi. Ingane zababa. Hey. Uyahamba. No, yazi angikholwa futhi. Hayibo. Uyena lo begongobele kanje awuthi ngibona ingane. Hayibo. Maye zamambo. Mina lona anti masithole. Awuzobuhlungu zamambo zamambo. Hayibo mntakama. Yazi angikholwa. Hayi. Awuthi nje Oh. Siyabonga wekhethiwe kade nawalithwala usizi lwale ngani igula. Hey, Ayi siyabonga. Lonto ungangikhumbuzi lonto. Siyabonga. Akusondele sixoxe lo daba ulale ekhaya ushiyanga nedada uzivalele indlela sofa sindwe idada khuluma nawe manje kufuneka isibanda zonke izinto ngathi semahlombe wena ufuna inkomo awubuye uyikhombe manje sicishe amandla nenza inkinga siqonge siqongelelane kube nzima sinqobe ngiyathokoza Madoda iyinsizwa. Hawu. Iyinsizwa madoda. Hey kubhela mfowethu. Uyaphila nkabi yami? Ngiyaphila. Hawu nazo-ke nazo-ke. Hey mfowethu. Ave ngajabula mfowethu ukukubona ufika la ekhaya. Ngaba nethemba nje lokuthi zonke lezi inkinga lezi ezibhekene nezingane zizolungiseka. Awu mfowethu bonga mina. Ngangeke ngingabuye mfethu nawe usungikhala imali kogoli. Ya, kwakubalekile sesibadala. Hey lisho liphinde lelo. Sesisesigabeni sokuba abazali nokuthi futhi sesisesigabeni sokuthi kube yithi sengamela imizi yobaba bethu. Ngiyawubona nje ngigcwele izimvu mina manje. Kuphela mfowethu wasebenza umsebenzi omkhulu ngokuthi ubuye. Kodwa ke engingakusho mfowethu la ngaphandle imizi ayingenelani. Ayi lisho liphindeke lelo. Kuxatshenwa kukhulunyiswana. Amakhaya amaningi akuzwana. Kodwa umbuzo uhlala uqhamuka njalo ukuthi singabe siyini isizathu? Ayi. Amadodakazi. Amadodakazi futhi uyabona kube kuthiwa kuya ngami ngabe nje ngazalwa ngangedwa. Emabhadleni kababa usigonyela umfo kaMkhize. Ngiyakuzwa Gcwabe, kodwa ke uyezwakala ukuthi usagcwele lona ulaka lesihluku owasenziwa wodadewenu. Kodwa ngingafisa ukuthi lolu daba silibuke ngeselibanzi kuphela. Kanje? Yeah. Ngiyafisa ukuthi silibuke ngeselijulile. Mina nginento ethi uma abazali bethu bengaba neqiniso kuthina njengezingane zabo, Isiminya. Besifundise, besikhulise ngendlela eqotho neqondile, bengasiqhathi sisodwa, okumele kwenziwe oyinhloko noma oyinkosana akwenziwe oyinkosana, okubhilonga kumadodakazi akuye kumadodakazi. Lento yabazali yokuthi bezothi siyingane befuna ukuchema, bethatha amasayidi, bengasikhulisi ngeqiniso. Sizingane ezivundle ekhalweni lonye. Injalo kuphela. Ingakho sisithola sibhekana nezinkinga ezinjengalezi. Hey, ngoba abazali Kunje nje kungenxa yabazali. Abazali. Wethu, hayi, ake ngingakubambezeli. Hayi. Ngoba nami ngisangale kaButhelezi. Izwa kuthiwa kuhlatshiwe ngale. Hayi. Izobonana. Zinqunywa amakhanda ayishiwe. Mfowethu. Zinqunywa amakhanda ziye, kodwa hayi, nami ngizoqhamuka lapho kwanqengelele. Ngiyikhaza ntambama. Gcwabe. Hawu, Nomndayi. Lungile mfowethu. Ngamahle. Azo. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona, uzongilanda la ngihlale ngikhala ma. Hayi, ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma, uzongilanda la ngihlale ngikhala ma. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Izinto zenza kimi ade ngizalwa nguwe. Ah, izinto zenza kimi athi angiyena wakhe. Ngenkathi ngibuye ngilale ngadli, nokhu ihambe nawo ubaba engazi. Yazi lento yengicacisa ngali engani nguwe. Ngigcina sengibuza imibuzo eminingi.